Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaFolweni igaba elimabanga lizala uthumbu la utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo hey bafowethu bayiguga abantu bakomalume ukuba ogogo ababaningi naba ngabe ngiyababala manje ngithi angibale amasokabo lawo hey bayiguga bafowethu abantu bakomalume mina ke ngumlanjwana mina ngikhulele kaNgcobo mina bafowethu ngizalwe kaNgcobo ngakhulela khona kaNgcobo ngumlanjwana noma ngiganelwe khona kaNgcobo umuzi engiwakhayo umuzi kaMkhulu umuzi engivusayo umuzi kaMkhulu ngivusa umuzi kaMkhulu ngoba ngizalelwe komani ngiyacela ke mbukelo wempunga yesintu TV ukuthi usubscribe ku channel yethu ungahlala ubekezele nje hey khona abantu ababekezelayo njalo ngihlezi ngicela ukuthi subscribe hayi lutho abekezele umuntu ngiyacela ukuthi nisubscribe babukeli bempunga yesintu namuhla ke bafowethu ngizokhuluma ngento ethanda ukuthi ibe bucayi yini ngithi lento ithanda ukuthi ibe bucayi ingoba kunabantu abayizazi zesintu engibahloniphayo engeke ngibeze beyikhuluma kodwa indlela abayikhuluma ngayo iyona engiyiphikisayo angiphikisi bona ngoba ngiyabahlonipha ngifuna ungizwe kahle ngithi kunabantu engibahloniphayo abayizazi nabayinjula lwazi zesintu abake bayikhulume lento engizokhuluma ngayo uma mhlawumbe uzozwa inkulumo yami iphikisa abakubeka noma abake bakuchaza ngalento engizokhuluma ngayo angiphikisi bona ngoba ngiyabahlonipha anginalo ilungelo lokuphikisa abantu engibahloniphayo kodwa inkulumo yabo ababeyikhuluma iyona engizoyiphikisa njengamanje umuntu mina ngimhlonipha ngikwazi ukuphikisa yena kodwa into ayishoyo ngiyakwazi ukuyiphikisa yona hayi yena namanje ke bafowethu kulento engizokhuluma ngayo kunabantu abaningi engibahloniphayo abake bayikhulume ngenye indlela engibona mina ukuthi ngeke le ndlela abayisho ngayo iyona mina enginenkinga nayo hayi ukuthi ibone nginenkinga nabo boza kwethu ningaxabanike nami anginayo inkinga nani kodwa nginenkinga nento enisuke niyisho iyona enginenkinga nayo ingakho ngizoyicacisa nani nginifundise ukuthi isintu sithi namuhla ke ngifuna sizokhuluma abafowethu ngenhlawulo okanye ngokuhlawula umuntu onengane nayi intombi phakathi kwekhaya sinentombazane isinengane uma inengane yoniwa umfana nje uma yona umfana wafika futhi wazohlawula wokugeza umuzi wakwenza konke le ntombazane le babe sebehlukana nalomfana uma sebehlukana nalomfana kade ethandana naye yabe sithandana nomunye umfana mayithandana nomunye umfana lo mfana wavele wayizalisa uyizalisa manje ingane yesibili kodwa lengane yokuqala akuyona yakhe lo mfana sethandana naye njengamanje nayi ke lento engiphoxayo
uma ikhulunywa abantu engibahloniphayo. Njengoba lo mfana wokuqala wafika wazohlawula wawugeza umuzi, bavele bathi-ke lo wesibili ngeke asawugeza umuzi. Angivele ngibone ukuthi yabonaka abafuni-ke ngithule-ke manje, ngoba phela yikho lento abasuke beyisho. Lo mfana wokuqala wafika wazokwenza icala lakhe phakathi kwalo muzi. Wafike wona ingane yale ekhaya wayizalisa. Abale ekhaya basebethi akeze azogeza umuzi, uzigezela yena, icala elenziwa uyena. Uma sekufika lo wesibili na uzozalisa phakathi kwale gceke, sebethi manje umuzi awugezwa kabili. Intombazana uma isinengane iyathola ingane, awusabusageza umuzi. Ayikho leyo nto. Uyabona wena usasho leyo nto, ayikho leyo nto. Kusho mina-ke manje impunga yesintu, ayikho leyo nto osukuyisho. Ayikho leyo nto osukuyisho. La sikhuluma ngegceke lomuzi wendoda. Sikhuluma ngomuzi wendoda. Uma uzozalisa intombazane uyinsizwa ngaphandle kokuthi unikwe abazali bayo, usuke ungcolisile umuzi, udinga ukugeza. Uma uyinsizwa uzofika uzalisa intombi, uhambe uye kokugeza lowo muzi wakhona, uphinde futhi uyizalise. Akusho ukuthi ngoba naku ugezile kokuqala kade uyizalisa ingane yokuqala, uma usuyizalisa kwesibili ngeke usawugeza umuzi. Ayikho leyo nto. Uyohlala ugeza ngaso sonke isikhathi umuzi uma kuwukuthi wena uzohlala uzalisa. Uma ufike wazalisa kokuqala bathi ugeza umuzi, uma futhi usuphinda uzalisa uzophinda ugeze futhi umuzi. Uma umuntu wesifazane senengane kade wayehlawuliwe wageza umuzi, uma nawe usuzomzalisa uzophinda ugeze futhi umuzi. Ayikho lento yokuthi umuzi awugezwa uma uzalise umuntu osenomntwana. Awukwazi ukuthi uzothi ufika isitsha sesihlanziwe sesiclean bese uthi wena uzovela udlele kusona ushiye esingcolile sinjalo. Ukuzalisa kwakho ngaphandle kwegunya likayise wentombi ukungcola egcekeni. Kodwa into ekufanele ukuthi yenzeke, kufanele uyise wentombi adonse ingane yakhe ngengalo zokunikeza athi mi. Noma ngaze kuthiwa usulobole waqeda nya, uma uke wayizalisa ingoduso yakho, ayi kufanele bakukhiphisa inkomo yokugeza umuzi ngoba usuke ungcolisile. Ukuthi usulobolile akusho lutho. Abantu abayekeke bafowethu ukuthi uma umuntu esenengane yomunye umuntu, uma esethola omunye umuntu wamzalisa ingane ukuthi akusafanele kohlawulwe, iphutha lelo. Akusho bafowethu ukuthi ngoba naku umuntu wesifazane usenengane useyinto ezodlala nina. Ayikho leyo nto leyo, ayikho leyo nto. Amampungi lawo, inhlawulo yokugeza umuzi uzoyikhipha. Uzoyikhipha impela-ke yona. Umuzi kufanele ukuthi ugeze. Uma kusumzalisile kwenzeka njani? Uzokhumbula ukuthi ngenkathi elahlekelwa umntombi bakhe, leya nsizwa yokuqala wehlangene naye yayikhipha inkomo kanina wayo, yayikhipha nenkomo kababa. Uyabona lona? Yayikhipha nenkomo yesizwe, yabe siyikhipha nenkomo yokugeza umuzi. Inkomo yokugeza umuzi ke yona vele izoshanela ukungcola, iyohlezi iphuma ngaso sonke isikhathi. Uma wena usuzalise umuntu onengane nomunye umuntu, enhlawulweni wena ozoyikhipha uzokhipha inkomo yokugeza umuzi. Hayi leyo nkomo ke bafowethu iyaphoqa. Uma bekuzwela kuzoba imbuzi, ngoba igama lithi kufanele umuzi ugezwe ngoba uzalisile ngaphandle kwemvumo yale ekhaya. Umuzi ungcolisile. Uzoyikhipha lenkomo leyo ukugeza umuzi. Abakuxhaphazi maybe bafuna inkomo nembuzi. Kufanele vele ngoba ingane yabo izalisile ukuthi bisina umntwana wena uhlangene nalokho.
wena wenze icala kusho ukuthi ngoba naku umuntu wesifazane usenengane mawembatha naye kufanele uvele wembathe naye nje ayikho leyo nto leyo. Uma uzalise umuntu onengane nomunye umfana owayekade ehlawulile nawe uzohlawula uzogeza umuzi ngokwesintu umuzi uyagezwa ngokwamaqili athi umuzi awugezwa amaqili asho njalo uyikhiphile inkomo le angithi uyikhiphile ke manje inkomo le yokugeza umuzi inkomo le kanina ngeke usayikhipha zonke lezi ezinye inkomo ngeke usazikhipha kodwa wena uzokhipha le nkomo yokugeza umuzi icala lakho wena lapho ukuthi wena ungcolise umuzi okusho ukuthi uma uzalise owesifazane onengane inhlawulo yakho kuba inkomo nembuzi. Uma kuukuthi uzalise intombi awuzuyilobola kuba inkomo imbuzi njengoba sichazile ukuthi inkomo yokuqala ile yokugeza umuzi ehamba nembuzi kuzoba inkomo kanina inkomo kababa inkomo yenkosi yendawo bese kuzoba imbuzi yokugeza intombi. Kodwa uma umuntu esenengane ukhipha inkomo eyodwa nembuzi kokugeza umuzi wakubo lo ongcolisile akusho ukuthi ngoba nake ngaseyona intombi futhi wayekade ehlawuliwe kokuqala uma umzalisa wena ngaphandle kwemvumo yabazali bakhe umuzi ngeke ungcole umuzi uyangcola zimfundiso lezo ezisuke zikhulunywa abantu nayo ke indaba la ikhona. Inhlawulo ke yomuntu onengane kuba inkomo nembuzi uma kuukuthi wena ummithisile okanye uma kuukuthi wena umzalisile asikakhulumi ke ngengane inhlawulo yokuhlawula ingane iyefana ke yona. Uma kuukuthi wazalisa umuntu osevele nengane nomunye umuntu uma kuukuthi usufuna ukwazi ke manje ukuthi ke udinga ingane yakho kuyihlawula kanjani uzobuka lo mfanekiso oqoshiwe okhuluma ngenhlawulo yokuhlawula ingane. Asingageqa amagula ngoba semubi. Ngiyacela ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi uthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siphinde futhi sizithenge nencwadi zempunga yesintu ezifundisayo bafowethu. Lezi zinto esizikhulumayo iningi lazo sizilobile. Singene sajula bafowethu encwadini. Ngiyacela ukuthi nizithenge incwadi zethu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe kanjalo nencwadi ethi entsha sha esihloko sithi indlela yesintu. Zonke le ncwadi ziyatholakala emphelandaba uma kuukuthi uyazidinga ukude ushayela zona inombolo lezo lokuzibona zivela senza inhlelo zokuthi sikuthumelele. Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Inasa ngasengife